Amazwi sithi sonke sasenza noJesu isivumelwano sasenza nini? Mhlanibhabhadiso. Okay, sasithini lesivumelwano yasenza noJesu? Niyamanga usathane nezisokuziso zakhe zonke na sathi yebo siyamanga. Hona vu. Namala ngambani? Chwani izinto uya kwala yena kwaliwe nani konje akugcini yana. Lezinkohliso zakhe. Neinkohliso zakhe nani futhi kuba kutha ubamthatha lombuzo. Ngiyamala usathane sahleka nje kusemnandi thiwa kusaya labafundisi labo bamhlophe. Kusho umama intamo engagcobhozi kahle kuparafini ke ancengele ukuthi abhabhadiswe nayo. Avume kumlungu kulungile sizombhabhadisa siyabuza ke. Uyamala usathane na. Angile iyacayicobhozi kahle athi hey ibuza lo ilethile we masibantwana. Lo mlungu wakwangibona phi inqomana naleyo ndoda ethi usathane yakabangona isibongo. Ngiyacobhozanga zibuye zikhuluma iqiniso so nathi namali usathane nani nezinkohliso zakhe nani nemsebenzi yakhe yini sono zoniphemulela ngoba umsebenzi kaSathane so ngaso sonke isikhathi mawenza isono uphula lesasivumelwano wayizindaba uphula lesasivumelwano njalo mawuvuma ukukhohliswa uSathane uphula lesasivumelwano ngoba wathi uyazala inkohliso. Okay, lokho inkohliso okuthanda banzinyana ke ngoba kufuna ipractice. Ubone labo bhekwa abadlala ibhola abamani bawudlala ibhola nje. Kumele baqale bajime. Nani nibaSathane ifuna ukuyijwayela kumbuka ukuthi ukukhohlisa kanjani. Bese ngokuzayo angakukhohlisi ngendlela efanayo nakhohlise ngayo nizolo. Asithini nje ngiyazi meke ngahlangana noMamNjili uyaqhwiza umentshisi kuvutha umlilo okuhleba. So uthi ngokuzayo hathi ngiyamzonda uMamNjili kodwa ngiyazi meke sahlangana noMamNjili ukuvutha ilanga blokuhleba. So angimgwemeke. Hawe ntombazane bokuvuleka bave ngibhizi wentombazane. Ngoba ngiyazi meke sahlangana siwaqedile amagama amakhosikazi kuphi? Niyazi indaba? Ukugwemani inkohliso zikaSathane ukuze singaphuli isivumelwano. Kodwa isivumelwano akuyona ukuyeka into ethile kuphela ukwenza enye into ethile. Sasisithini ke lesivumelwano somphaphakathi base sikhona sizokwenza ke manje. Siyabona ukwala esikushiyayo. Sathi sizokwenza lethi. Hawukuyona leyo mbuzo bakithi kufike kushule bese kushule elandelayo. Fethu uyamali Sathane yabo nemisebenzi yakhe yonke yabo nenkohliso zakhe yabo bese kuthiwa nike kulandelayo. Hawu. Kube sekuthiwani mabuzo leyo nto? Angizwa? Ninibambile kule igodi hlale nihlala nje nilalele ngipaphaza mina nithuli. Sixoxa sonke manje. Thina nanokuthi maphuma amazwi manje sixoxe sonke sonke bakithi izulile lodwa alikho izulu elongenwa yimina ngedwa mina niyekweli siyohlala kwelifana asixoxeni indaba kaNkulunkulu kube sekuthiwani hawu niyakholwa yini uNkulunkulu uyise wahleka uNkulunkulu uyise umnini mandla onke. So sithini lapho ke kusho singene ezivunaneni sokuthi umuntu ozoba mkhulu empilweni yethu bani uNkulunkulu. Umuntu amandla akhe sizosebenza ngawo yebo singasebenzisa amanye amandla kodwa amandla ekugcina sizosebenza amandla ngawo amandla kaNkulunkulu uyise umdali wezulu nomhlaba ngoba konke okudaliweyo njengoba ninicule nje kwavela ngaye konke kudalelwe yena. Bese siyaqhuthe wasiwa siyakholwa nakubani? Akubani? Yebo, onjani? Indodana yakho intoni? Ezelwe nguye. Owathathathwa kubani? Kuyiviriku Maria wahlushwa wanqanlezwa wehla waya
wabuye ngosuku lesithathu wavuka wenyuka waya uhlezi kwesokunene lapho yakuvela khona asekhona. Lalela-ke lolu hambo-ke ufike ulicabangeke ekhaya uhambo nathi sonke silihamba ingakho sibizwa ngamaKristu. Savela ezulwini Jeremiya 1:5 kungakakubumbi esiswini sikanyonga akwazi into uyazi ngani ngengqondo saqhamuka engqondweni kaNkulunkulu wayesesilethe emhlabeni wehla wathathathwa antu Maria wakhethwa yena ibhalwe indaba yakhe yaziwa ingelosi yasuka nawe uNkulunkulu awumananga wazalwa nje uNkulunkulu wakhetha uma wakho wakhetha ubaba wakho wakhetha isibongo sakho wakhetha indawo wazalelwa. Hayibo ngiyangizwa lento engiyishoyo ungabe usugijimisa ukukholwa phambili umndeni ushiya ngemuva. Ukusonta into wayikhethela yona noma wayikhethela uma wakho noba bakho usuzelwe kodwa uthi wazalwa kulomuzi wazalwa kuona akekho wakhetha uNkulunkulu kuphela wakhetha. Ngiyayizwa ke lona. So ke manje ke ngamanye amazwi mawungezwani nomndeni usho ukuthi uNkulunkulu akakhethanga kahle. Angazi uma niyayizwa le. So ngiye ngithi ke mina makumndeni kuyisonto ngcono uhambe nomndeni kunokuhamba nesonto. Angazi noma niyangizwa. Niyangizwa ngoba umndeni wawukhethelwa uThixo. Isonto wazikhethela lona noma wakhethelwa abantu basemhlabeni ongabazali bakho. Manje kuthiwe ekugcineni kuthiwa uzozohlulela hlulelwa lapho uThixo akuhlulela umzali. Ngazi noma niyayizwa yini leyo. So ukholo kahle hle siphuma emndenini sizofaka emndenini oyibandla ngombhabhadiso kodwa lo mbhabhadiso usenza sibuyele emndenini. Amasana ana bese yazi kahle ke amasana ana nifike nithi nisebenzelani? Hayi ngiqala ngebandla. Kuthiwa nisebenzelani? Sebenzela umphakathi. Ngokugcina lokho. Sebenzelani ukuqala? Bese nisebenzelani? Bese nisebenzelani? Wena ubhizi udumile emphakathini la usiza wonke umuntu ungconywa yibo bonke umuntu kodwa udevil ekhaya. Indawo yokuqala isekhaya. Angixolisi makhona bakashange la ekhaya. Uyikholo eluduma kude. Amen. Nayo uduma kude. Dumile yonke indawo ave good. Kodwa ekhaya isihogo. Thandwa yibo bonke nabafundisi bamazi ngegama nesibongo nokuthi umabani. Kodwa ingane zakhe kuyena lifakwa isivumelwano esasenza. Okay, siqhubeke kodwa into bengifuna ukuyikhuluma sengizoyifinyeza ke ngoba siye ngala umoya ngeke ngudedele kule insuku. Umuntu nomuntu uba nesivumelwano ndawo thile. Nikhulume ke manje sikhulume ngesasesontweni. Khona isivumelwano somshado, khona isivumelwano sokwakhisana, khona isivumelwano sokuthi hayi dadewethu awungitsheleke mina wena unamantombazane ekhaya nje sasabafana. Khona intombazane yaka aunty uMalindi bavumelana uma nodade wabo ukuthi izozohlala ekhaya ngoba umaka nabo amantombazane. Ivumelwano siningi esingena kuzona ivumelwano zokutshelekana imali. Makhelwane ungitsheleke u50 rand ngizokubuyisela mangihola. Isivumelwano leso. Manje mawusubaleka wena sewukholile ngesonto lokuqala enyangeni. Mhlamba ubaleki nje uthi ngilinda umuntu ozokazezela. Bakithi mawutsheleka imali uyikholwa akudingeke ukuthi kuze kuthunyelwe ingane ithi uma uthi angizocela leyo mpahla. Wena nje wayizela wayikweta. Ayikho umuntu wafika wahamba ethi ngitshelekisa imali awuyifuni wena awufuni ngikutsheleke wena wasuka waya khona lesiphido wasuka ngaso mhla uyotsheleka stablisheke manje mawusoyiphinisela. Ngase kuxatshwane ngemali wasuka wayo itshelekela wena omunye umuntu wakuzwela usuyoba neqembu lakho ke ngoba sekwawa nanobuxoki bakuvikele nawe uwawugangile nje ungafuni ukubuyisa umuntu sekuxatshene manje emphakathi khona lakho iqembu khona laloya kodwa indaba inawe nje ngoba waphulani isivumelwano okwavunyelwene ngaso so sonke singena. Now ke siningi ivumelwano sazenze ezinye senza amaphutha. Khona obaba namanje abasho ukuthi kodwa ukuba ngathatha phela insizwa iba nentombi ehlise ezu5 kodwa nini nisakhula ningabi nazo manje ingako kunengcolazi nani manje izakudala. Khona abanye obaba abasahleli sebaze babampunga njengobaba kodwa mebuka umkakhe ukuthi ukuba ngathatha le ngabe kwabangcono.
ngoba uyabona manje lo muntu umesela endlini ukuthi ayikhona ngangithi ngithatha into ethuli phansi kanti hey yabona manje asahlonishwe emzini kayise lo muntu usenezinto zakhe ingane zami indlu yami umphethe wami ikhishi lami inkomo zami imbuzi hayibona lo seyathithiza dami kwazala ingane kusezosomana nazo ke ingane ashomane nazo indoda isazi kwakuthi yini sekuplanwa nayo yona isibona ithengelwa isudi nje ithi yini isudi yantu hayi kuzoba nomcimbi hawu futhi makwalahlekelwa umsebenzi kuyindoda kuphelile ngawe finish phelile nje indaba yakho ngeke uphinde ngisho uthi futhi mawulokhu uba nenkani ukhuluma kakhulu ukuthi uzozukhulume nje wona lokudla oqeda ukudla kuthengwe ngayo imali yabona so ke isivumelwano kodwa khona nomama abanjalo asebehleli nje wasuke manje waqoma ngokuthi icula kahle noma ishaya inkosti noma igiya kahle noma injani hayi masehlela hayi inkostini yakhala kodwa manje ukusebenza kubonakala ingoma iyashaya nogidi igida ngoma leyagida ingoma kodwa mase akwazi ngisho uqongothela isipikile kumele kuze kuyoqasha umuntu azoqongothela isipikile ibhizi gida ingoma imakwabo so kuyenzeka ke bazalwane singene ivumalwaneni singakalanga kahle so mase silokhu sikhula kumele la singakalanga kahle khona sibe sesifunda ngokuzayo ukuthi sikale kahle ake ngilinganisa kazi noma nizwile nisifundo sokuqala kuthiwa kufikwe esihlahleni iqalwe ngasiphi isihlahla kuthiwa kufikwe kusona kuthiwa kufikwe esihlahleni esihlahleni somkhiwa kwathiwa woza usibusa umkhiwane wathi hayibo ngishuba umnandi nethelo zami ezimnandi ngame ngiyobusa nini kwaye kwesevina ngishiye iwayini yabona laba abantu bacela ukuba bangene esivumelwaneni kodwa bathini lezihlahla zithi lento engenza ingcono kabi ukuthi ngiyokwenza lento enifuna ngiyenza bakithi awuzazi into konje ngizoyibeka kanjani lento Nkosi yami ngongcole ngisize zazi into ophiwe kuyona ungasuswa abantu bakuhehe uyokwenza into ongaphiwanga kuyona angazi manje ngoba manje ikhiwane lithi mina ngithele ezimnandi imvelo yami ukwenza lokho angazi manje yayizwa imnandi manje laba bathi shiya lento uhambe uyesihlalweni sokuba inkosi sibonakala sisifi isihlalo sobukhosi sibonakala sinezinto ezinhle kodwa mawungabizelwe sona soba meva kuwena kumele uhlale kuloko obizelwe kona athi umpostoli uPaul yiloyo naloyo makahambe njengoba abizwa kanjalo yabona mina mangase ngikani ngiyathanda ukugana kodwa ngibizelwanga lokho manje nje ngititwa intombazane emanje lishiya phansi ukufundisa kuyahamba ngohlupheka ngibe isimanga manje mase ngigijimela ukwenza amabhizinisi nani ngohlupheka wakube nobugebengu ukudubulana abantu ngoba ngibizelwanga kona kodwa mangihleli kuloko engibizelwe kona uNkulunkulu uyanginakekela ulokhu enginakekela njalo ngoba yini ngikuloku angibizele kona noma kwenzeka amaphutha angivuse ngoba ngikuloku ngiyayibamba ke so ungahlelwa abantu bakuselele intweni ongabizelwanga kuzona ngafuni qedile ke manje ngikhuluma nani kakhulu nini emganiwe nalotsholwa nabizwa ngomakoti nachelwa ngeenyongo ngoba laba abanye abangenziwanga lokho bayobhala nje lapha kasontweni noma bayobhala enkantolo amantombazane nje agijima egcekeni abasanzwanga mawagcina ngokubhala esontweni noma wawubhala enkantolo awuyena wala uthi umisa isibani khona uyintombazane nje egijima egcekeni edume ngokuzala